Uma ngabe ngibona ama-patterns wabafowethu bese ngibuka ukuthi emzini wabamkhulu sazoxoliswa kuze kube iyo leminyaka kuxoliswa. Yabona nje icala elikhulu lokuqala ngale nkathi senginonkosikazi mina sengiganiwe ekhaya endlini yakwethu engekho omnye oganiwe engizothi uma ngabe kwenziwe utshwala la ekhaya bese kuba uyena unkosikazi wami owenza lobo tshwala lobo, bese kuba ukuthi sengaba nembuzi engamenzela kumkhumula isidwaba. Lowo mcimbi leyo yonke ngiyenza ngaphansi ukuthi ngiyenzela lowo makoti, awukho ngisho wodwa othangelwa amakhehle. Kusho mina ngisho kini ningayibona iqhubeka ihamba kahle lo mizi lo mcimbi leyo iyenzeka abantu bephuza kuba mnandi nize nazi ukuthi kwelamathongo kunabantu abazingqalabutho abangaze bekuthamele ngisho wodwa umcimbi lo wenziwayo, kuthi nje bebona intombazana iyenza utshwala ibuvova ibenza ibugaya besiqheleqhele bethi beyele kude. Sekoqhamuka bona laba bakuleli ikhaya ababevele bencethezela ngoba phela into yenzeke emhlabeni nangali yenzeka, ababejabulela ukuthi nje makunuka iphunga likatshwala siyeza. Kodwa abantu ababengafuni ihlazo bengezwani namanyala abangoba bamkhulu akho ngisho yedwa othamela lo mcimbi ngoba wenziwe umuntu oyintombi onqunu ongafaka isidwaba. Ngikhuluma namadoda namhlanje lawa asebona isidwaba sesincane kumele sifakwe. Le mizi yohlezi ibulawa ngoba namanje siqala ngangikhala ngokuthi le mizi enidede lamakhosikazi ahlala kuphela unyaka engehle emakhaya kuthiwa ayasebenza aqashiyela emathekweni. Uhlukana kanjani umuntu wakhe neKristi? Ubhekwe yimuphi umkhuleko ngoba iKristi nomunye umkhuleko isidwaba sinenye imfihlo yaso, isifociya sinenye imfihlo yaso. Asikhulumi ngamakhosikazi okudlala yani, sikhuluma ngabantu la abaqholisiwe bafika ekseni ngehubo bekhishwa ngehubo emakubo bancanyiswa emakubo kwathiwa siyanidela manje hambani eline yakhona kuze kushiwo uma ngabe sekuthengelwe lapha kuthiwa basibanibani muzi kabani sinilethele nansi ingane kushiwo umuntu ona 35 40 uyohlezi emncane kuthiwa muzi kabani kushiwe esigcawini sinilethele nansi ukhuphuka umthimba kukhuphuka oyise wengane bezothemela beqale bekhulume besho bethi muzi kabani nesikweleti nikhokhe kwaze kwafika la siyabonga sinilethele nansi ingane ithina bakwasibanibani. Kushiwo ini kusho abaphila bese bebiza amakhehla ayeganiwe Nkosi yami kuthengeleze kubiza awabizwa ngosiboniso awabizwa ngonqubeko kwabizwa ngoba abizwa ngezibongo zawo ezinenhlambe ezinye zawo ezithi mayishiyo nizeni babaze nithi livala umlomo. Cabanga ke icala sazoba nalo salosheleza ngembuzi uxolisa ukuthi wakhipha umkwakho isidwaba, usazofaka ngembuzi isidwaba, usazophinda futhi wenza umcimbi wenkomo esidwaba. Niyabona amacala enenza kuba emzini wabamkhulu mingakanani automatically wasuwamkhumula isidwaba lo nkosikazi. Leyo mcimbi esiyonziwa gayo lowo muntu osifala ngcono uma ubiza umuntu okamakhelwane ongcono ezogala lobo tshwana noma nibizo izalukazi noma igaye zonzalukazi kule ndawo zakulelo khaya lezo kunokuba ngoba into amakhosikazi akhumula idwabi lawa manje ogogo bethu emakhaya basayifaka namanje esekhona idwabi. So ke engathi utshwala bungenziwa ngisho izalukazi kunokuba zenziwe izintombi ngoba lamakhosikazi enazintombi kwelamathongo uma niwakhumula idwabi futhi ayikho inkosikazi eyokwenzela umcimbi wesidwaba ingazange ixoliselwe ngeimbuzo ezimbili ukuthi siyakufaka siyakushwelezela ngale siyaxolisa bese kuyimayenza lesidwaba. Niyongibuza ningiphalulimi ngaphandle mangabe lo musu ungenadlozi kuyiphilela nje kuthiwa kuyaphilwa nje abantu baJehova abangcwele ngithi phela abantu bangcwele kulungile ke asiza ukunqaba lokhu ungcwele beni. Ngithi mina kushuthi ngisazohlawula kuze kube yinguna phakathi ngitabukele imbuzi kule mizi niyakha namhlanje kulamakhosikazi ahlala eThekwini akhumula ngisho inhloko lashuqule. Okay ke umuntu ngeke ehlale efake inhloko njalo kwashawacima kodwa emzini kababamkhulu uma kwenziwa umcimbi kubizwa amathongo kunomcimbi weinkomo kufuneka afake inhloko yakhe nesidwaba sakhe nezigqizo zakhe la ahambe ngenyawo. Ayikho inkomo kumeliwe kukhona amakhosikazi kulelo khaya egcekeni, ayikho inkomo kumeliwe. Kumele amakhosikazi mangabe ukuthi umuzi ophila aphumele ngaphandle makuwa inkomo egcekeni. Mase phumele ngaphandle bese kuyima amakhosikazi ebuya ke esezogaca ngamadolo awawo inkomo ekhaya amakhosikazi esemasha ekhona ekhaya eganile. Asikhulumi ngemizi thina eyafa. Nisazohlawula kule mizi yenu ngoba le mizi le mcimbi eniyenzayo nithi kusasa sikhathi sisibulela inkomo Nkosi embono kodwa stilo omkhulu vele leyo mcimbi le ihanjwe abantu abancethezayo amakhehla ngampela abaneni bemiza akekho umuntu ohamba lo mcimbi.
ngoba nanibulala imizi nihambisa amakhosikazi nqunu ehambe efake idilozi emzini wobabamkhulu efake neziketi engathi izintombi zala ekhaya ngoba kuyohleze kungafani unkosikazi nomuntu oyintombazana owala ekhaya uyobonakala ngisho intombi ehwatha ayifani nentombi zala ekhaya isengehwatha intombi ehwatha ithi mengabe ifake ihwatha njengobona intombi zamaphumulo ifake imisiko yabo kwase kuvela ubuhlalo bawo la ubone ukuthi uthanda khona lowana intokazi ethanda shuthi nomfana khona kulo lekhaya othandwa yile ngane naye intombi ekwatha iqhamuhle ikothoza ifangise isigqemeza sawo la angikhulumi ngengane kwami lento iyehluka intombazana yasekhaya ayifani nomakoti ayifani ngisho nentombi eqomile leyo khaya isaqomile ngakho kodwa imali yebona intombi izovakasha intombi ekwatha ayifani kuyacaca ukuthi intombi le ethandayo akusiyona yakhona isiganile negumule lesidwala emzini kababa wakho izokwenzela utshwala wenzela umabani odume ngani wenzela bani omkhulu asikhulumi ngalabantu asebavala utshwala asikhulumi ngalabo nisazohlawula nemzini wabamkhulu benu nisazowathetha amacala ngiyabonga ethuba